Yini toothpaste. Toothpaste. Yeah. Toothpaste. Get ready, get ready, get ready. Breathe. Yini ama needs wakho. Mfana. Hello, ubani igama lakho? Thato. Ubani igama lakho? Pepe. Ubani igama lakho? Chama boy. Ubani igama lakho? Zoom. Igama lakho lena? Yes. Is it your nickname? Yes. Why bakubiza ngalelo gama? Because I'm beautiful. That's great. Okay, I've got a few questions for you. Ngiphendula nami. Yini pyramid? I-shape coach. Enjani? Sifunde esikolweni. Okay. Yini ikhwapha nge-English? Nuka. Okay, next question. U-AM umele ukuthini? Umele ukuthi manje sekusebusuku. U-PM umele ukuthini? Phuma mamakhe. Masithi it's 7 PM. Khathi seyinkukhu. Yini iqhude nge-English? Qhuwa. Is there something oyizondayo ngesikole? Hayi, mina esikoleni khona ngizondayo. Ngizonda induku ukuthi khona abasibhulayo ezikoleni. Yini bullying? Bullying is abuse. I'm proud of you, you know that. I hope you do. Yini harassment? Hlukumeza omunye umuntu. Uyamthanda uNkulunkulu? Yes, coach. Why? Oma ish samthanda. Why? Oma ish isilethele izinto ezisha. Perfect. Scale of 1 to 10, ne-rate ngakhi and why? 6. Why? Oma ish. Oma ngiyathandeka. Uyamazi uMandela? Yes. Waboshelwani? Waboshela ukuthi bekalwela abantu abamnyama. Yini global warming? Global warming. Yeah. Global warming. I'm a joke. Yini global warming? Global warming ilokuthi womile emzimbeni. Yini global warming? Umzimba ofuna iglycerine. Yini global warming? Isilwana singabani esikahle singabani nje singashisi kodwa siwoma. Okay. Yini i-favorite weather yakho? KFC. KFC mele ukuthini? Finger little good. Yini peer pressure? Is when someone forces you to do something that you don't want to do it. Okay. uMandela ubhedea nini? Friday. uMandela ubhedea nini? Nge 12 October. Okay, next.